Sanibona bafethu uvane lo. So njengoba nazi i-CAF Champions League isalelo mathim ayi4. I-CAF Champions League isalelo mathim ayi4 njengoba niwazi Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns, Al Ahly nePyramids FC. Yabo, it's South Africa versus Egypt, the North versus the South. Yabo. So lana ngizokhuluma about indaba engiyibheka izoba inkinga for Orlando Pirates. Yabo, it's not about ukudlala and no less no. Ngizokhuluma ngevenue Orlando Pirates ezobe yisebenzisa next week. Ngizokhuluma ngevenue Orlando Pirates ezobuyisebenzisa because menikhumbula kahle lama games azodlalwa next week. Ama games eChampions League azodlalwa next week kuthiwa ngo Friday 18 April. Friday 18 April kuzobe kuyiphasika, yabo, some quality Passover ke. I don't know other cultures njengamasemaXhoseni or amaPedi babiza ngani, but ke thina emazulwini silibiza iphasika. Iphasika lizobe li next week ngomhla 18 February until iSunday, yabo, ngomhla 20 April. Yabo, lama games lawazodlalwa next week, and the Orlando Pirates is one of the teams ezobe host iPyramids FC le eGoli. Mamelodi Sundowns izobe host iAl Ahly le eGoli. Yabo, asazi ukuthi bazohosta laphi because la bathi to be announced ama dates abo kahlahla ikhathi njalo ukuthi bazohosta kephi kanjani. ISundowns kulula, yabo, bane Loftus mase baba nale stadium lesi Lucas Morepe la bajwayele ukudlala khona. Yabo, kulula kubona ukuthi bakwazi ukuyihosta iAl Ahly. Maybe ngayanga kuLoftus bazoye Lucas Morepe bakwazi ukuyihosta. For iOrlando Pirates kuzoba tricky nyana. Yabo, kuzoba tricky nyana for iPirates because kunenkonzo ezobikhona. Yabo, kunenkonzo ezobikhona ekuthiwa iGood Friday Celebration 2025 izoqala ngomhla 18 ngoLesihlanu, izoqala ngomhla 18 ngo10 ekseni iziphele ngo Sunday. Yabo, izoziphele ngoSunday. Yabo, so angazi ngempela inkinga le mhlambi i-team ayibonanga, mhlambi stadium sibhukhwe earlier before igame izidlalo. Yabo, asazi, but ke Orlando Pirates isazokhipha istatement isitshele abantu ukuthi kahle kahle le game lezodlalwapi. Yabo, ngokwakho wena ungangitshela ama comments ngokwakho ufuna ukuyibona le game idlalaphi Orlando Pirates. Ngabe ufuna ukuyibona idlala eCape Town? Ngoba ufuna ukuyibona idlala mhlambe eNew Peter Mokaba Stadium ngomhla 18, mhlambe ungafuna ukuyibona idlala le eMosmabhidi? Ungangitshela ama comments ukuthi siphi stadium esi-right for Orlando Pirates ukuthi sihoste iPyramids FC i-first leg ye-semi-final. Yabo, njengoba nibona nje la ngesikwazi ukuthi siyodlala eOrlando Stadium because kuzobe kunenkonzo from mhla 18 until uLesihlanu. Ungangitshela ama comments bafethu ukuthi isiphi stadium Orlando Pirates engangcono, yabo, ukuthi iyise khona le game le. Igame enkulu le. Njengoba igame enkulu izowadinga ama-fans. Mekiswa le Cape Town ama-fans azo-show up. They have many fans in Cape Town. Mekiswa le eThekwini siyazi ke eThekwini bafethu iPirates iyathanda eThekwini, ama-tickets anga-sold out nje ngosuku. Yebo, so ungangitshela ama comments ukuthi ukhetha yiphi inkundla, yabo, i-right for ukuthi ihost iOrlando Pirates.